Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze minijeni. I think she should be put on special leave until the case against her is either established or not, as the case may be. Inhlangano ezimele i-Defender wa Democracy iyabhikisha ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezobulungiswa njengoba ifuna umengameli wezwe axoshwe bengungqongqoshe walomnyango uThembi Simelane kuCabinet. When we get to the 12 months, we want to be able to say there's 12 months without load shedding. Namhlanje ibhodi le-Eskom lenza izethulo ngaphambi kwekomidi lasephalamende mayelana nomsebenzi eseluwenzile kule minyaka emibili selokulaqoka. Ubi kalendlela ukuthi angazi ukuthi njengamanje ekhaya kuzohambisana. Abagibeli bayaqhubeka nokuswela izinto zokuhamba kwaZulu Natal njengoba singena osukwini lesithupha isiteleka samatekisi ahamba ibanga elide. Bukele sikubingelele sikwamukele ezindabeni zasemine uzethulelwa uDawud wakaphungula. Bukele siqala ngezingena manje nezithi uMoshweshwe Monaro usesulile njengesikhulu esiphezulu sophiko lwezindaba lomsakazi lomphakathi SABC. Esitatimendeni SABC ithe uMonaro uzophuthula ihlandla lakhe ekupheleni kukaZibandlela. Sizokuphathela ke lolu daba ngokugcwele ezindabeni zakusihlwa. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa unqoma ukususa uThembi Simelane kwesokuba ngungqongqoshe wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo wabesemfaka kwesokuba ngungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu. Lezi izinguquko uzenze izolo umengameli wezwe. Njengoba nje umengameli wezwe uCyril Ramaphosa enze inguquko izolo kuCabinet lakhe, unqume ukufaka uThembi Simelane kwesokuba ngungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu. Simelane ube ngungqongqoshe wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo ngaphambi kokuba kwenziwe lezi inguquko. I-DA ibona sengathi bengangcono kuba ake amiswe kancane uSimelane kuze kuba kudlula izinsolo abhekene nazo ezimayelana nebhange iVPS. It is very important that she is moved out of justice and constitutional development. But frankly, I think she should be put on special leave until the case against her is either established or not, as the case may be. Poor old Human Settlements, I don't know what they've done to get the short straw. Umhlaziyi wezombusazwe uSandile Swana uthi ku-ANC umuntu akavele nje axoshwe esikhundleni sakhe kepha kwenzeka lokho mangabe iNPA isithathe inyathelo ezithize. Swana usho lokhu ngenkathi kuveza ukuthi uHelen Zille ubona kufanele ngabe wamisa uSimelane esikhundleni sakhe. In the ANC tradition, you do not get removed from your job until the NPA starts acting decisively and charging you in court. And in protecting Ramaphosa, who has done that all the time, Zille has got to respect that there's not going to be any special leave. Umamuloko Kubai uyena osezoba ngungqongqoshe wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo. Silindo kuhle ngi-DA indabeni ze-SABC. Sisekulu udaba likangqongqoshe uThembi Simelane inhlangano ezimele i-Defender wa Democracy ibibhikishe emahhovisi omnyango wezobulungiswa ePitoli ifuna ukuthi uSimelane ashenxe esikhundleni. Intatheli ye-SABC uCalvin Dludla usicoshelele umbiko. Asibingelele zakwethu sibingelele nombukeli weindaba ze-SABC esekhaya. Namhlanje ke sikomkhulu ePitoli njengoba ke inhlangano i-Defender wa Democracy ila emahhovisi omnyango wezokuhlaliswa kwabantu ibhikishela ukuthi ke umnqongqoshe walomnyango omusha uThembi Simelane axoshwe ke esikhundleni anikwe sona. Ngizokwethula ke uAndrew Sibanyoni ongomunye ke wamalungu alenhlangano ozosichazela kabanzi ukuthi kahle kahle yisiphi lesi sinqumo abasithathile nanokuthi kungani benqume ukuthi bazobhikisha la. Ya siyabonga nje siyacabanga umsasazi ukuthi upresident akwazi ukubona ukuthi kunento engenzakanga kahle kungqongqoshe ku department ye justice and development akakwazi ukumsusa amlethe kule department. Siyacabanga ukuthi uma bekukhona kwenzakela bekufuze ngabe uyambeka phansi ahlala aphumule kuphela lamacala wakhe ngoba siyabona nje ukuthi ziyanda izinsolo against
uminister. So sithi manje ke siyinhlangano Defender of Democracy akulunganga ukuthi umuntu makona ngapha simthathe simbuyise simfake kwenye indlela kwenye i-department okufuze kwenzekile ukuthi upresident makambeke phansi naye nje avume ungqongqoshe ukuthi kukhona okwenzakela against yena. Mbukeli wendaba ze-SABC ekhaya lo-ke u-Andrews Sibanyoni-ke wayo inhlangano i-Defender wa Democracy ke chaza kabanzi ukuthi-ke ungqongqoshe osimelano sewungqongqoshe womnyango wozokuhlaliswa kwabantu eNingizimu Afrika kumele-ke ashenxe esikhundleni. Uthi-ke umengameli wezwe uCyril Ramaphosa bekungamele amthatha amlethe kulesikhundla bekumele-ke bamkhomba indlela. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngisePitoli. Ibhodi le-Eskom lethulela ikomiti lasephalamende ngalokho eselikwenzile eminyakeni emibili selokulaqokelwa emsebenzini walo ukubuyisa uzinzo kule nkampani ephakela ngogesi eNingizimu Afrika. Usihlalo webhodi uMthethonyathi utshela ikomiti elibhekelela umnyango wezogesi namandla ukuthi selokhu bethatha izitambo sebekwazile ukonga imali ngaphezulu kuka-16 billion wamarandi ngokungasebenzisi udizili ohlelweni lokuphehlwa kwamandla ogesi. Ibhodi elisha le-Eskom lithathe izintambo esikhathini ebesibucayi kakhulu izwe libhekene nengwadla yokucisha konga kogesi njengoba bese kuneyikhawu lapho ugesi ucishwa khona ngokwesigaba esiphezulu sesithupha. Usihlalo webhodi le-Eskom uMthethonyathi uthi sentwele ezansi manje uma kuqhathaniswa nesikhathi abangene ngaso. Kodwa okukhulu kakhulu abakubhekile uqeda nya ngendaba yenkinga yogesi ngaphambi kokuba kuphele ihlandla labo ehhovisi. 2 years in, where are we? The minister has already indicated that we are already 8 months without load shedding, and we are very clear that we do not want to reach the year and say that no, we are back to square one. But when we get to the 12 months, we want to be able to say there's 12 months without load shedding. Ubuholi be-Eskom buphinde batshela ikomiti lasephalamende ukuthi sebukwazile nokonga imali elinganiselwa ku-16 billion wamarandi kulezi nyanga ezisishiyagalombili selokhu kwamiswa i-load shedding. We have saved close to about 16 billion rand of diesel. So we have done this without burning diesel, which shows of the health of the fleet that we have in generation. Ingqinamba okuyiyona enkulu esabhekene ne-Eskom abayiveze njengokunye kokubambezela uzinzo ngokwesimo sawo samabhuku isikweletu esikhulu esibangelwa womasipala abangakhokheli i-Eskom. You are all aware that that continues to grow, and down in the presentation I'll show you a slide of the top 10 municipalities in terms of where they are. The intention is not to name and shame. The intention is to show you the scale of the challenge that we are dealing with. Leli bhodi le-Eskom elikhona njengamanje lizobeka phansi izintambo ngomfumfu unyaka ozayo lapho kuzobe kuphela khona ihlandla lalo ehhovisi. I-Democratic Alliance isivikela ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo uSiviwe Gwarube ngemva kokuthi ecikice izivumelwano nenyunyane yezisebenzi Solidarity yeNedlex sokuthi zingasetshenziswa izigatshana ezithile zomthetho wezemfundo iBella. Izigaba kokukhulunywa ngazo kulesi sivumelwano zimaqondana nemigomo yolimo kanye nokwamukelwa kwabafundi esikoleni. Lesivumelwano siphakamisa ukuthi isigatshana sesine nesisihlanu somthetho iBella ezimalungana nolimo kanye nokwamukelwa kwabafundi ezikoleni zingasetshenziswa. I-Democratic Alliance iyachitha ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ubengazi ngalesivumelwano. Siviwe Gwarube was represented there, yes she was, but so was the presidency. And that was an agreement between the presidency, the Minister of Basic Education, as well as Solidarity. Noma kunjalo-ke kepha ekugcineni umengameli wezwe uyena ozothatha isinqumo ngalomthetho. If the president, who is not completely divorced at all from what his representative did in those discussions, he has got to apply his mind very carefully to what Minister Gwarube says to him. Lolu daba seliphinde lwaqubula imibuzo malungana nempumelelo yohulumeni wobumbano, kepha uzile uthi ukushiya phansi kuwo angeke kube isixazululo. If we go out of the GNU, you'll have either a minority government, which will be totally unstable, or you will have an ANC-EFF-MK coalition, which is what Paul Mashatile wants, which will destroy South Africa's economy within a week.
We'd be kicked out of AGOA as well. I mean, you know, we must understand what the stakes are here. Do you think we'll be kicked out of AGOA if the GNU doesn't survive? I think we could be kicked out of AGOA anyway. Namhlanje usuku lwesithupha abanikazi bamatekisi bathatha isinqumo sokumisa izimoto zabo eThekwini kwaZulu-Natal ngenxa yomdonsiswano omkhulu ngodaba lwezivumo zamaphepha okusebenza kwamatekisi. Uzokhumbula ke ukuthi lesiteleka esiqale ngolwesihlanu sesifinyeleleke manje osukwini lwesithupha kubukeka sengathi ke impela ayikakabi khona inhlese yokuthi ke litholakale isisombululo kulezi inkinga esingathi ke abanikazi bamatekisi embonini ke bakhononda ngazo ikakhulukazi kuhulumeni. Sikwazile ke izolo ukukhuluma nezikhulu zomnyango wezokuthutha lapha esifundazweni owengamele ke lomnyango umnumzane uSiboniso Duma wachaza ukuthi ke njengohulumeni bazokwenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi ke ngalesikhathi sesiteleka ake ababi khona abantu ke abazophula umthetho. Ngasohlangothini ke lwayo imboni yamatekisi sike sakhuluma futhi nabo bachaza ukuthi cha bona basamile ekutheni ke bafuna ukuthi lezi imoto zabo ezilinganiselwa ekhulwini esishaqiwe umnyango ezibuyiswe ngaphambi kokuba ke babuyele etafuleni baxoxe nohulumeni. Asamukele njengamanje uSindi Mngadi osebenza ke la odayisa ke inhlobonhlobo zezinto ezahlukahlukene ozosichazela nje Sindi sibonga kakhulu ngesikhathi sakho uzosichazela ukuthi lesiteleka sikhahlameze kanjani wena njengomuntu oyisebenzayo la uzamela umndeni wakho. Kubi kakhulu kona angifuni ukuqamba amanga kubi ngalendlela ukuthi angazi ukuthi njengamanje ekhaya ngizohambisana phelile inyanga fuze ngaphandle yazi ukuthi makuphela inyanga kuya abantu basuke bebaningi begoduka namanje nezingane isikole nje ayisuke igoduka iphuma emarese siyasicosha sona isikhathi sesithole thina ukuthi like ibhizi nyana kuthina. Sasibusele ke izintambo kwena eGoli kuleli iqophelo. Sisathi qhu ezitolo kanti masibuya sizokuphathela uDouble team. That is where I've kept my focus because we have made very clear commitments and we make sure that those commitments are met. Lo seqokela ukuba umengameli wesifazane oqala ngqa kwelaseNamibia uthi uzimisele ngokusebenzela zonke izakhamuzi zakuleli yazwe. Sekubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibeka ukuthi inhlangano ezimele iDefender weDemocracy ibhikisha ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezobulungiswa njengoba ifuna umengameli wezwe axoshwe bengungqongqoshe walomnyango uThembi Simelane kucabinet. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinga ngamagama athi SABC. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi iNingizimu Afrika izosebenzisa ukwengamela kwayo amazwe aku-G20 uqinisekisa ukuthi amazwe omhlaba ayazibophezela ekuxazululeni izinkinga ezikhungethe umhlaba. uRamaphosa wethule ngokusemthethweni ihlandla lokwangamela iG20 ePhalamende. UMzantsi Afrika wenza imbali ngokuba lilizwe lokuqala apha kwilizwekazi lase-Afrika elikhokela lamazwe eG20. uRamaphosa uthi eli lifuna ukuqinisa ubudlelwane phakathi kwalamazwe ukuze kujanyelwane neengxaki zehlabathi. South Africa will seek to harness global commitment and capabilities to confront the challenges that the world faces. We all seek to achieve more rapid, inclusive and economic growth. Umongameli uthi baza kuququzelela uphuhliso lwelizwekazi lase-Afrika. We will use this moment to bring development priorities of the African continent and more broadly the global south more firmly onto the agenda of the G20. Kukho nephulo lokuqwalasela ukungalingani ngokomnotho. The disparities in wealth as well as development within and between these countries, we all know is unjust, unsustainable and undesirable. UMzantsi Afrika uthatha esisihlalo esisuka kwimisebenzi yamazwe afana neBrazil, iIndia kwaye neIndonesia, kodwa eli
liza kunikezela kwilizwe laseMelika eliza kuba phansi kolawulo lukamongameli Donald Trump. Isihlalo soMzantsi Afrika siza kusingatha iintlanganiso ezingaphaya kwe100 kulonyaka uzayo. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Lowo seqokela ukuba umengameli wesifazane oqala ngqa kwelaseNamibia uNethumbo Nandi-Ndaitwah uthi uzimisele ngokusebenzela zonke izakhamuzi zakuleli yazwe. Owayengungqongqoshe wamazwe omhlaba njengamanje osebenza njengephini likaMengameli waseNamibia uzothatha izintambo ngokusemthethweni zokuba ngumengameli ngonyaka ozayo futhi uyaziqonda izinselele azobhekana nazo. We have implemented that manifesto to the latter. So that is my first thing to do. And that is where I've kept my focus because we have made very clear commitments and we make sure that those commitments are met in those 5 years to come. Ngesikhathi kuqhubeka ukhetho iningi lentsha kuleli yalizwe liphakamise ukukhathazeka ngezinselele zokuntuleka kwemisebenzi okuyinto athembise ukuyilungisa maduzane uNdayitwah. You employ people and you give them a living wage, then you know you are dealing with poverty, you are dealing with housing because they will be able to take care of themselves. So overall really is for us to reduce poverty in the country, eventually eradicating it. Uphinde wazibophezela ukuqinisekisa ukuthi amagugu ambiwayo asetshenziswa ukuthi kuhlomule abantu baseNamibia. We know we are part of the global village. We know that even in our manifesto we are calling for foreign direct investment. But what we are saying is that we have to put up the laws. Abamaqembu aphikisayo bayichithile imiphumela basebesabisa ngokuthi bazoya enkantolo bayophikisa lemiphumela. Umphenyi omkhulu ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uBrigadier Bongani Gininda utshele inkantolo ukuthi wahlangana nobaba kaConstable Zungu Absalom Zungu nathi unolwazi mayelana nokubandakanyeka komsola wokuqala nowesibili ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa. U-Advocate Thulele Nxumalo ephenga imibuzo uBrigadier Gininda umbuzo ukuthi ngesikhathi kade exoxisana nomsola wesibili wasuka kuye wabe eseyaphi. I came back to Gauteng, my lord, where I was dropped, took my car and I went home. Ubuzo ukuthi emva kokuhamba eWestern Area wabuye wakhuluma yini noSayitsheni uMukhalem. Yes, my lord, I may not know the time. The time when Sergeant Mokhane spoke to me was in relation to the challenges I think was having with the car. That's so far. It was telephonically, not in person, my lord. Ube esebuzwa ke ukuthi umazi kanjani uAbsalom Zungu. Constable Zungu was then introduced to me, my lord, where I introduced myself. Then the part of accused two involvement in this matter coming from his father was then brought to my attention by Constable Zungu. Constable Zungu, Brigadier, tells you that his father, Absalom Zungu, has the information about the involvement of accused number 1 and 2 in this matter. Yes, my lord, that is the essence of what he said, and that is contained in the statement of Absalom Zungu, my lord. Icala liyaqhubeka. Isifundazwe KwaZulu-Natal siqhuba umkhankaso wokuqeqesha abaholi bendabuko mayelana nokulandelwa kwemithetho yomasipala elawula ukusebenza kwezitolo ezincane. Amakhosi nezinduna baphambili ukulwisana neziphaza shop zabokufika ezingekho emthethweni ezindaweni zasemakhaya. Bathola uqeqesho ngemithetho elawula izitolo kanye nokuthi imaphi amaphepha abokufika ekumele babe nawo uma befuna ukwenza amabhizinisi. Inkosi uThanduyise Mzimela wasemazimeleni eMthunzini uthi bonke abokufika endaweni yakhe balandela imigudu efanele. Ngibe sengicela ke umasipala ubusondele emanzimeleni uzofundisa induna zonke ihlangene ukuthi ithini into yama-bylaws umsebenzi ulawulwa kanjani, abafundisi abokufika bazigaba ezihlwahlwene kanjani nokuthi athina amalungelo abo. Eshowe kuvalwe izitolo zabokufika ezinhlanu. Iziphathimandla ngemuva kokuthola ukuthi abanikazi abalandeli imigomo kamasipala.
And my boss is not around, okay? I'm just for helping about stock. You see, this is a girl all holding, okay? We all employ South African. No is outside anybody, okay? Something is coming the stock. Maybe the company mistake to put for the something wrong for the expired date. It's not our mistake for that. The company mistake for the wrong expired date. Iziphathimandla kule ndawo zinethemba lokuthi zizokwazi ukubhalisa iziphaza shop ezingaphezulu kuka-300 ngaphambi kosuku olunqunyiwe lokubhalisa umhla ka-13 kuDisemba. Londi Khatebe, SABC News, eShowe. Bukele iziguqela ezehora lokuqala sizobuya nezinye izindaba uma libumbane ihora lesikhombisa usale kahle.